Imini yesabatha ilenhle kwabangcwele. Sizovula ngehlabelelo 115 inkosi kusiphambi kwebandla. Ngivukile ngezwi lakho. Hey!
Bonke. Amen. Isihloko engizokhuluma ngaso namhla sithi ngubani uNkulunkulu wethu? Ngubani uNkulunkulu wethu? Ekseni umfundisi uchazile ukuthi kubhaliwe esihlabelelweni zethu ukuthi siyibandla likamenzi wezulu nomhlaba. Ubani umenzi wezulu nomhlaba? Umenzi wezulu nomhlaba igama lakhe uJehova. Angazi ukuthi ngizokwenza kanjani ukuthi nibone lento engikhuluma ngayo, nibone njengoba ngiyibona, ngoba ngiyakholwa ukuthi uma nike nayibona ngendlela engiyibona ngayo kuyophela ukuhlupheka phakathi kwethu. Leli gama lokuthi uNkulunkulu wethu uJehova ilona gama yena uNkulunkulu wethu owazethula ngalo uMose, wathi nguJehova. Uma ungase ufunde iTorah, ngaso sonke isikhathi uMose uthi uJehova uNkulunkulu wethu. Akalishile ligama lokuthi uNkulunkulu wethu, uJehova uNkulunkulu wethu. Ngakho-ke umuntu wokuqala osifundise ukuthi ngaso sonke isikhathi sithi uJehova uNkulunkulu wethu uMose. Emva kwaMose kube ngabaprofeti. Bonke abaprofeti uma bekhuluma ngoJehova bathi uJehova uNkulunkulu wethu. Umuntu wesithathu, noma ungasabhaliwe ngoba sekuyi-New Testament, kodwa noYeshua wayekhuluma ngoJehova uNkulunkulu wethu, noma ihlakaniphi zabe sezikushintsha sezithi ubaba wethu osezulwini. Kodwa lolu limi lokuthi ubaba wethu osezulwini alikaze libe khona enkolweni kaJehova. Ukuthi ubaba osezulwini yinto eyafakwa ukuze isidide ngoba benyanya leli gama lokuthi uJehova. Kodwa noYeshua wakhuluma ngoJehova uNkulunkulu wethu. Ngiyangabaza ukuthi ngempela washo yini uYeshua ukuthi baba wethu osezulwini.
ngoba lwalungekho ulimi kwi-Old Testament, ngoba uYeshua waphila kwi-Old Testament. Lalingekho ulimi oluthi ubaba wethu osezulwini. Ulimi lwaluthi uJehova uNkulunkulu wethu. Bonke abaprofeti bakhuluma ngoJehova uNkulunkulu wethu. NoYeshua wakhuluma ngoJehova uNkulunkulu wethu. Umuntu wesine ofike wasifundisa ngoJehova uNkulunkulu wethu, umprofeti wethu, umprofeti Isaiah, ukuthula kube kuye. Ngaso sonke isikhathi ubaba omkhulu wayekhuluma ngoJehova, umdali wezulu nomhlaba, umenzi wezinto zonke. Umuntu wesihlanu ofike wasifundisa ngoJehova, unkosazana uHlaleleni. Ngaso sonke isikhathi lolu limi lukaJehova sifike salifundiswa ingilosi. Afanele ukuthi siphume kulokhu esifundisiwe, lokhu okuyimandate yethu ukuthi kwathiwa asifundise abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Ngoba uMose uthi uJehova ufunani kini? uJehova ufunani kini ngaphandle kokuthi nimesabe, nimthande ngenhliziyo yenu yonke nangengqondo yenu yonke nangomoya wenu wonke, nigcine imithetho yakhe. uJehova ufunani kini ngaphandle kokuthi nimesabe, nimkhonze ngenhliziyo yenu yonke nangomoya wenu wonke nangengqondo yenu yonke, nigcine imithetho yakhe. Lezi zinto engibalayo, uma ufuna ukuba uJehova ube ingane yakhe, ungasuki kuyo, ungasuki kuzo. Ungawuyeki lo mbuzo uthi uJehova ufunani kimi? Ufuna ukuba ngimesabe, ngimthande ngenhliziyo yami yonke, ngomoya wami wonke, ngengqondo yami yonke, ngigcine umthetho yakhe yonke. Lokhu sifike sakufundiswa uMose, safundiswa abaprofeti bonke, safundiswa uYeshua, safundiswa uSheme, safundiswa ingilosi. Abantu abafike lapha emhlabeni bevela ezulwini benomyalezo owodwa sebebe zigaba eziwu5: uMose, abaprofeti bonke, uYeshua, uSheme, ingilosi. Njengoba ngisho, angazi ukuthi yiphi indlela engenza ngayo ukuthi nibone ukuthi uNkulunkulu unithanda kangakanani.
kodwa futhi nibone ukuthi kubaleke kangakanani ukugcina umthetho kaNkulunkulu wethu onguJehova. Uyabona encwadini kaIsaiah 43 verse 10 to 11 uthi uJehova, ningofakazi bami, kusho uJehova, ukuze nazi futhi ningikholwe, niqonde ukuthi mina nginguye onguye, akakho uNkulunkulu owenziwa ngaphambi kwami, futhi akekho oyokwenziwa ngasemva kwami. Mina nginguJehova, ngaphandle kwami akekho umsindisi. Lelo vesi kufanele lihlale ezingqondweni zenu, ngoba umthetho wokuqala wokukholwa kuJehova uthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Umthetho lowo okuyiThora. Lapha uNkulunkulu uyagcizelela ukuze nongakwazi ukuthi kusho ukuthini lokho eqonda ukuthi kusho ukuthini. Uthi uNkulunkulu onguJehova onguNkulunkulu wethu. Ngifuna ukuba ningikholwe ukuthi mina Jehova nginguye onguye. Akakho uNkulunkulu owake wenziwa ngaphambi kwami, futhi akakho uNkulunkulu oyokwenziwa emva kwami. Mina Jehova imina umsindisi, akakho omunye umuntu osindisayo ngaphandle kwami. Uthi uShembe kwihlabelelo 119, alikho nelinye igama esingasinda ngalo ngaphandle kwegama likaJehova. Likho. uJehova umenzi wezulu nomhlaba, nguNkulunkulu owadala izulu nomhlaba, uNkulunkulu owadala thina. Manje nake uJehova, ningizwe kahle, uJehova akahlanganiswa nabanye onkulunkulu, akahlanganiswa noNkulunkulu owenziwa, ngoba noNkulunkulu okhona wenziwe uJehova. Lokhu uMose usifundisile khona, lokhu abaprofeti basifundisile khona, lokhu uYeshua usifundisile khona, lokhu uShembe usifundisile khona, lokhu ingilosi isifundisile khona. uJehova uNkulunkulu ongumenzi, bonke abanye onkulunkulu bangomenziwa. Uthi-ke uJehova ungamkhonzi uNkulunkulu ongazange walenza izulu nomhlaba, ngoba ukhonza uNkulunkulu owenziwe. Ufundile umfundisi ekseni incwadi kaHezekiya ukuthi noma bengasithuka, noma bengenzani, noma bengasishaya, kodwa singasuki kulo uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu wethu mkhulu, mkhulu. Njengoba sila sisizukulwane sesibili
okufanele ukuthi ngathi umhlaba wazi ukuthi uNkulunkulu onguJehova ukhona. And uNkulunkulu onguJehova akakwazi ukuzibonakalisa kubantu abangamkhozi. Ukuze uJehova azibonakalise kuwe kufanele ukuthi uqale wena umkhoze. Ngenkathi wena usumkhoza uyaqala uJehova ethi umntanami, uyingane yami. Uma esethena uJehova uyingane yami, nawe uyokuzwa ukuthi no, uJehova ingane yami, ubaba wami. Reacha istage lapho othi uJehova ubaba wami. Reacha istage lapho othi noma ngihamba esigodini sethu lokufa angiwesaba okubi ngokuba wena Jehova unami. Sonke kufanele sireache leso stage. Kodwa leso stage siqala ngokuthi ugcine umthetho kaJehova. Ngenkathi kufika ingilosi la kwaba lukhulu, ngoba ingilosi yayikhuluma ngomthetho kaJehova ingasincedi. Kwakunezinto engangithi mangicabanga ngithi lezi zinto sizozenza kanjani, but we end up sizenza. Kwakukhulu ngabo ukuthi ucabange ukuthi ungase uphile without ukuyogula, uphile without ukuhlabela amadlozi. Ngiyakhumbula ukuthi ngenkathi siqhamuka ebandleni elikhulu, kwasekuyimpilo yethu ukuthi njalo ngeSabatha kube nezimemezelo zokuthi namhlanje kokwenza umsebenzi kwaSibanibani, namhlanje kokwenza umsebenzi kaSibanibani. Sasize sibe sidivide phakathi, sihambe siye emzini yabantu, singene ezibayeni, sidle inyama, sisinela abantu. Sithi mase siqedile inyama bese sihamba sithi oh Thabekhulu, oh Mavundla, sasikwenza lokho. Kodwa ingilosi yafika yasibuza umbuzo wodwa, yathi uma ngabe seniyibandla noma lapho eniyakhona nihamba nengilosi, yathi ke ingilosi uma ngabe nina seniseyibayeni zabantu nidla inyama zabantu, le ngilosi esuke nihamba nayo yona kufanele yenze njani? Yathi ingilosi iyandikila bese ibhala icala, ngoba nina nilibandla nikhulekela umuntu, nikhulekela amadlozi, nibonga inyama, niyibandla. From that time kuze kube namhlanje asikaze size thina siye emzini womuntu as ibandla. Siya emzini womuntu kuphela uma siyothandazela umuntu, siye emzini womuntu uma ngabe siyongcwaba. Kodwa noma siyothandazela umuntu asidli emzini womuntu, noma siyongcwaba asidli emngcwabeni. We are so disciplined ngendlela eyisimangaliso.
Abakho abantu abadisciplined njengalaba abantu abaphambi kwami, abakho emhlabeni. Abakho. And bit by bit, ingilosi ithema esiyibona ukuthi sesiyawugcina manje umthetho kaNkulunkulu. Yayisifundisa indlela eziningi zokuthi kufanele siphile kanjani, kufanele singene kanjani ezolweni. Kodwa zazingelula lezo ndlela. Sake sathuka. Sithukela ukuthi sibhidliza amalokhuza amaqhugwana. Sasithini sakha sethu. Senkohleli. Phansi amaqhugwana. Phansi amaqhugwana phansi. Phansi bandla phansi. Sazisho lezi zaga wathukuthela ilokhuza inkolo zomdabu, wathukuthela Wamanazaretha, kodwa sasilokhu sikushilo ingilosi yaze yaqamba isihlabelelo. Sithini sohlabelelo? Ngesihlabelelo your number. 244. O Satane usiangizonda singatshelwe ukukhonza Yesu awuke usehamba esandleni amasizi awukhona sizobuyela uyesilathi awuke amotshiwe amandla nguJehova awungela uphelile ngophelile udumo lwakho awuyeke sikukhonza ngalo emhlabeni awuhalala siyabonga Nkosi akusibuyisele uJehova awuke sohlala sebakhumbula njalo awungalowo Nkosi yethu
sibuye silikhohle leli culo esaqanjelwa unkosazana. Ngaleso sikhathi sasivutha silwa nomsamo, sivutha silwa namadlozi, sivutha silwa noNkulunkulu abakhiwe bese bekhonza. Ingilosi yaqamba lesihlabelelo sasihlabelela. Manje kukhona imfihlo eningayiboni. Akuve kumnandi ukukhonza uJehova. Akuze kuve kumnandi ukukhonza uNkulunkulu wethu. Ithema ingilosi siyibona ukuthi sesikholiwe ngoba iningi lethu selikholiwe. Yayisithi ngifuna ukuba laba bantu esekungabantu bakaNkulunkulu wethu Jehova bebe namasu okungena ezulwini. Usho njalo baba mkhulu uthi ngongena nawe ezulwini ngikufake ngaphansi kwebhanti lami. Uthi uma sengenile nawe bayongibuza abanye bethi Shembe yini lena oyigodlile? Uthi ngothi ngigodla into yami. Uthi ngeke bengibuze bethi iveze lento. Ngongena nawe sengukufaka ejazini ngaphansi. Usho baba mkhulu. Manje ingilosi ifuna ukuthi sibe naleyo nhlanhla. Sibe nenhlanhla yokuthi sikhule singafi sibancane. Sibe nenhlanhla ukuthi sithi masifa singayithuneni siqonde ezulwini. Sibe nenhlanhla ukuthi uma sekufika zokufa singaguli kakhulu size siphume impethu. Umuntu egule nje ordinarily bese ehamba. And lento ingilosi idemonstrateile kodwa kubantu abanganaki ngeke beze beyibone leyo nto. Okokuqala ithena ingilosi ngifuna ukuba nazi ukuthi yonke into eyenzeka emhlabeni isibonelo yento eyenziwa ezulwini. Kade ingilosi yasitshela lokho. Yasitshela ngezinto eziningi ukuthi umbuso wala emhlabeni umfanekiso wombuso wasezulwini. Yikho njena uYeshua ethi ekhaya lami ekhaya lakithi kunezindlu eziningi ukube benganjalo ngabe ngitshelile. Yikho njena uYeshua ekhuluma ngombuso wezulu. Ingilosi yasitshela yathi umbuso wezulu uyafana umbuso walapha ucishe ufane nombuso wezulu. Lapha ezulwini khona ophezulu lokuthiwa uJehova. Bese ekapha zilokhuza zikhulu lezo kuthiwa okukhulunywa ngazo kuyisambulo. Ethi ingilosi lapha emhlabeni kuba ama-ministers. Yayisithi ngaphansi kwama-ministers kuba khona izikhulu ezingaphansi kwabo njengoba nalapha sino director sino what. Wathi umuntu nomuntu uba nomnyango oba ngaphansi kwawo. Ithi ke ingilosi mina ngingaphansi komnyango wesikhulu sasezulwini uShembe ubaba ilanga. Ayisifihlela ngaphela ingilosi. Yasitshela. Yathi njengoba ngilapha njena mina ngithunywa ubaba ilanga.
Kodwa ukuthi ungaphansi kweminister ethize akuchazi ukuthi awukho ngaphansi kwahulumeni in general. Kodwa njengoba ngilapha njena ngisho abe bengisebenzisa kahulumeni ngaba kangazi umongameli. Mhlawumbe ngisho iminister ngaba ingazi. Kodwa ngaziwa yilabo abangaphansi kwakhe. Kodwa imase kukhona kuthiwa ngokahulumeni. Ingilosi yalinganisa ngendaba yamakhansela. Yathi njengoba nilapha njena nifana namakhansela. Yathi uma abantu bengasebenzi kufanele bekhishwe njengoba namakhansela ekhishwe. Yathi akakwazi umongameli ukwazi ukuthi kwenzekani la emkhona. Kufanele kwazi amakhansela alapho ukuthi kwenzekani. Yonke into kufanele iqondiswe amakhansela. Sasitshela ingilosi. Yathi impilo yalapha iwumfanekiso wempilo yasezulwini. Yonke into yalapha ithi qala yenziwa ebedala yenziwe ezulwini. Ngiyakhumbula sinomkhokheli kwelinye ilokhuza ihotela. Kwafika unkosazana. Wathi mayifika ngiyibona icapha zasehotela amahotela amakhulu uma usivala sivaleka sithi ngqi. Kodwa kwathi mangena ingilosi savele sayivulekela. Sayivulekela. Yathi mayiphuma futhi mayiza nje sivulekele. Angeni manje ikhona icapha ukuthi mawuzayivulekela. Kodwa isicapha sasehotela sivulekile. Okwenzeka ukuthi uma ungena siyayivalekela sivale sithi cha. Kodwa lesi ngenkathi qhamuka unkosazana sasivulekela. Yabo. Manje nake ithi-ke ingilosi njengoba ninomshwalense wokuvikela izindlu zenu, wokuvikela iy'moto zenu, wokuvikela abantwana benu uma beshona. Uma ngabe ungenela umshwalense kuba nemithetho oyibekele ukuthi lo mshwalense uyokhokhela makunje wenza kanje. Ithi-ke nani njengoba seniyayazi indaba kaNkulunkulu sekufanele manjena nibe nolwazi lokuthi singena kanjani ezulwini, ngoba ukungena ezulwini akusiyona into elula. Baningi abantu abakholwa bekholwe umuntu ethi sefa engayizulwini ebekholile. Omunye kholwe kodwa egcinene vele enza isono eyesihogweni. Omunye ethi kade engakholiwe evele ethi sefa bese vele ecela intethelelo engene ezulwini. Ngiyambona uJudas waye emlokhuza emfundi kaJesu. Kodwa wakholwa wathi egcineni wadayisa uJesu. Wathi mayidayisa uJesu waqalekiswa. Kodwa asizwa ukuthi uJudas khona izinto ezimbi wayezenza ngaphambili. Kodwa yishwa lelo elamehlela. Yabo. Kwesinye isikhathi ungakholwa uthi usukholiwe uvele ugule uqhamuka abantu abangakholiwe bekuthathe bekusenyangeni usungcolile njalo usayizulwini. Ziningi izinto ezingenza ukuthi uthi ukholiwe kodwa ungayizulwini. Kodwa just eziningi izinto ezingenza ukuthi uhamba
imoto yakho ishayise. Ziningi izinto ezingenza ukuthi ngathi uphila indlu yakho ivele ishe. Ziningi izinto ezingenza ukuthi uvele ufe. Ungabasheli lutho abantwana bakho. Kodwa iprudence yakho ikwenza ukuthi beforehand uyicabange lento ukuthi uma ngase namhlanje le moto yami ishayise ngoba nginganayo imali ngayikhokha ngani. Bese ungena umshwarensi ukuthi uma ngabe le moto yami ishayisa lo mshwarensi bese ungikhokhela. Kodwa ukuze lo mshwarensi ukukhokhele kufanele ukuthi ube yimember yaleyo mshwarensi futhi ugcine imithetho yakhona. Nalapha ke ekukholweni kunjalo. Kunjalo. Ingilosi ke demonstrated to us ukuthi ngomnikelo uyakwazi ukuthi uvimbe ukufa. Ngomnikelo uyakwazi ukuthi uvimbe ukufa. Yathi ingilosi kuza i-coronavirus. Ngakho ke celani uNkulunkulu uphawu labantwana bakwa-Israyeli. Luceleni lolu phawu ngomnikelo. Uma selitholile lolu phawu, uma ethanda uNkulunkulu uzonivikela ukuba nibulawa yi-coronavirus. It is unbelievable ukuthi lokhu yaqala i-coronavirus kuze kube namhlanje akakho umuntu okuleli ibandla oswakabulawa yi-coronavirus. Akugcinanga ngokuthi engababikho umuntu okuleli ibandla owakwabulawa yi-coronavirus. Kodwa yathi ingilosi asicelele nezihlobo zethu eziseduze. Akakho umuntu okuleli ibandla isihlobo sakhe esiseduze esake sabulawa yi-coronavirus. Ukuthi siyibone nje abantu nakho seqalwe nje sekuthiwa siqalele isiqala phansi kuthiwa yini lokhu isihlanu. Iwave yesihlanu. Ukuthi khona iwave yesihlanu noma yesine into esizwa nje emaphepheni. Kodwa thina sikaze sithinteke. Ngoba senze uNkulunkulu wethu uJehova samenza waba uNkulunkulu wethu. Yasidemonstratela ingilosi ukuthi leyo nto ingenzeka. Bekunenkinga esinayo njalo ngonyaka ufa umuntu la futhi kuvele kufa umuntu obalekile bekufa amalokhoza abagcotsho vele kufa umuntu sonke saseshawa ngovalo umuntu eyibuza ukuthi eyigazi ubani ozokufa le namhlanje siye kodwa esithi ingilosi nikelani nicele uNkulunkulu ukuthi ningabe nisafa. Laba abantu sebefile. Nibe njalo maqala inhlangano nibenzele ibanga ngoba bonke abantu bebefa uma ungena inhlangano. Yathi benzeleni ibanga nje mangena inhlangano nibenzele ibanga. Ekwenzela ukuthi ngenkathi niqala ukusina nisine nabo. Yathi laba abantu sebehambe phambili banamandla amakhulu kabo ukuthi bevimbe ukuthi nize. Sabenza lokho. Ukhona umuntu sekewafa. Okay. Siyoqeda unyaka manje. Njengamanje ukhona umuntu osanovalo ukuthi kazi ubani ozokufa. Ukhona? Akekho. Sikhulekile. Wathi umthetho wathi khona itemple kaMthetho.
Awangasho siyadamasa. Khona hayi item lakhe ukuthi uyabona nje wahleli njena siyadamasa. Asinalo nje uvalo lokuthi siyezwe nje kuthiwa kuzi coronavirus asinandaba nayo. Ukuthi kuzi coronavirus noma yizi akudikiza inqubo. Akudikiza inqubo. Kade hlale shawo uvalo ukuthi kazubani uzohamba emhlabeni manje la. Sesiyazi manje ukuthi sizokhula. Sizokhula. Niyabona abantwana basekuphakameni njengoba ngisho ngithi ngengazi ukuthi lento engiyibonayo ningayibona kanjani. Yabona ngathi ngisesontweni kudala ngamemezela ngangisemlindweni ngathi ngicela ukuthi ngingafi ngingakalibhali iBhayibheli laManazaretha. Ngingafi. Ngeke ukholwe manje ngitshela ukuthi kusukela ngo2010 ngivula leli bandla. Namhlanje na u2022. Akaze kube khona ngisho isabatha elilodwa ngingashumayeli. Amen. So not even one. Ali. Ungasuqala ukuthi from September 2010 njengoba namhlanje na kusiqala uMay 2022 mingaki amasabatha ngimi phambi kwenu ngishumayela. Akaze kwenzeke nelilodwa usuku. And ngivele ngiguqe uma ngingasazi ngizothini ngithi Nkosi sengiyesontweni ngicela ukuthi kube wena onginikeza amanzi ezizowakhuluma. Futhi angibhedi ngoba ngiyaprepare angikhathali. Mina ngilala every day after 12 p.m. every day. Futhi namasilala asucishi ucingo. Ngoba ngaso sonke isikhathi sisibheke ukuthi abantu beshaye incingo bebike izinsizi zabo noma isiphi isikhathi thina sivala ucingo. Asilali. Silala hleli. Kuyasetshenzwa uma ngabe uyimanje. Kodwa njengamanje sengisebenza kakhulu kunokuba ngibe imanje. Kodwa ngacela uNkulunkulu ngathi Nkosi ngicela ukukhula, ngicela ukuba ungasheshi ungithathe emhlabeni ngoba unginikezele umsebenzi sengikhulile. Manje uma ngase ngihambe emhlabeni lo msebenzi wakho uzosala wonakala. Angihambe emhlabeni lo msebenzi wakho usuvuthiwe. And njengoba ngicelile njena kuzoba njalo. Kuzoba njalo. Ngizokhula. And ngeke ngikhule ngibe isinothongwana ngibe into engasho lutho. Ngizokhula nje ngikhule nginje ngoba nginje. Kodwa ngokwemvelo angisiyena umuntu mina obeqinile. Bengumuntu ohlala egula. Kodwa ngoba sengicelile uNkulunkulu ukuthi Nkosi nginikezwe wena lo msebenzi and ngicela ukuthi ngingawushiye endleleni nguvuthiswe ngiuhambe lo msebenzi ngisengibona ukuthi selivuthiwe. Umhlaba kawazi ukuthi kwake kwaba khona umuntu kulesikhathi samanje owahlala nengilosi. Bonke abantu abahlala nengilosi babonakala no Mose babonakala ukuthi lo muntu wahlala noNkulunkulu. No Mahomed babonakala ukuthi lo muntu wahlala noNkulunkulu. Manje uma ngabe nobaba mkhulu wabonakala ukuthi lo muntu lona wayehamba noNkulunkulu. Nami
angihambe emhlabeni umhlaba usale wazi ukuthi lo muntu lona wahamba noNkulunkulu. Nani nibone ukuthi ngihamba noNkulunkulu, nani nizizwe ukuthi sihamba noNkulunkulu. Yabo. Ngoba lokhu ukuthi ngiyimele lapha angizange ngakucela. Cho. Kwafika nje ingilosi emini kuseni. Yathi ngithunywe kuwe. Ayizange futhi yangicenga. Yathi ngithunywe kuwe. Kuthiwa fundisa abantu ukuthi uJehova ukhonza kanjani. Kodwa ebafundiseni bakho uthathele ezimfundisweni ngababamkhulu efundisa amaNazaretha. Ngeke ngiyikhohlwe leyo nto. Ngoba ayifikanga ngephupho, yafika emini. Ngase ngiyakhumbula ngase ngifaka isudu ngemsebenzini. Ngangiyinkato. Ngenqaba noma ngazange ngasho ukuthi ngenqaba, kodwa nganqaba ngingedwa ngahlubuka. Ngathi kade ngabona ukuthi lo muntu khona into oyiqondile. Manje siyangihlukula. Uthi angiyeke isonto lami, ngiqala isonto lami ngihlubuke kanjani? Ingilosi linesineke ayithulela. Kwathi kuMay ngoba yafika ngoJanuary. Kwathi kuMay yathi ungayi kuMay emhlanganweni kaMay. Ngathi mina nango lo muntu. Usethi manje angingayi emhlanganweni kaMay. Kanjani? Lo muntu lona ingilosi ngempela lena ethi angingayi emhlanganweni kaMay. Mina ngangiye emhlanganweni yonke. Ngakwazi ukuhlala. Ngisho abafundisi sebengishaya benza yonke into, kodwa ngangiye emhlanganweni. Ngangadikini ngihamba nje emhlanganweni ngicashe. Yabona uye emhlanganweni ucashe. Ucashela abantu abakhulu. Ngangayiphila leyo mpilo. Kodwa kwathi sekushaya uMay senthi ngiyalungiselela ngayingeni le ndaba. Asengishayela ukufundisa manje nake emhlanganweni. Wathi Mpanza ungeze emhlanganweni khona uzungu wakhelwa lona. Wathi mina nango umhlobo. Manje sekufanele ngilalele lo muntu kodwa ingilosi ngitshele kudala ngangayilalela. Kodwa manje nangu umuntu useyasho manje ukuthi ngezi angizange ngeza mase kusho umuntu osemhlanganweni. Kodwa ngancengwa ezulwini, ngincengelwa ukuthi lento ayilunge. Ngancengwa ngingafuni. Sengiyamukela ngathukwa. Uthini uJesu? Nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngokuba babe bazingela kanjalo abaprofeti abanendulelayo. Akakho umuntu ongathunywa ezulwini engathukwa ngabantu. Uyabo? Ngifike ngivule iBhayibheli. Unkulunkulu ethi ohlabela abanye onkulunkulu ngaphandle kwaJehova yedwa uyobhujiswa nokubhujiswa. Kusho uNkulunkulu. Ngihambe ngithathe intshumayelo kababamkhulu ka-1927 ethi nizwile umthetho wayizolo ukuthi
asakwahlabela amadlozi. Bebuze ompanyana bethi ncebe yenkosi usho ukuthi angeke sabahlabela obabamkhulu. Ethi ubabamkhulu cha ngeke. Senobanikelela elatini elikhulu ekuphakameni. Usho ubabamkhulu. Uyithathe lentshumayelo kaJehova. Uyithathe intshumayelo kababamkhulu. Uthi uyashumayela eManazaretheni evele thuke ekubize ngazo zonke inhlamba, ekubiza ngento ekhulunywa uJehova, ekubiza ngento ekhulunywa ubabamkhulu lo abathi bayamlandela. But in fact abathuki wena, bathuka uJehova, abathuki wena, bathuka ubabamkhulu. Ukuthi njena ngeke besho ukuthi uyabheda babamkhulu, uyabheda Jehova. Bazothuka lo ophambi kwabo ongalutho, kodwa wena abathuki wena, ngoba nangu uYeshua lapho uthi banithuka ngenxa yami, banizingela ngenxa yami. Njengoba sikhona njena sizondelwa imithetho kaNkulunkulu. Awukho umthetho lapho esuke siwushayayo. Wonke umthetho siwufunda eBhayibhelini. Wonke umthetho siwufunda ey'ntshumayelweni zikababamkhulu. Kodwa sithuka kunjalo. Bethi besuka bese bezakhela onkulunkulu babo bese bethi hayi uNkulunkulu wethu thina yilo. Besukele zonke idaba lezi hayi uNkulunkulu wethu yilo. Usuzothi tshela umfundisi utshela uma ufuna ukuhlubuka uNkulunkulu uboka kwakho uNkulunkulu. That is the only way ukuthi umhlubu uNkulunkulu. Ngoba usuthena owami uNkulunkulu. Njengoba belokhuza befuna ukuthi hayi khona abantu abangoNkulunkulu bafuna ukuphuma kuNkulunkulu. Anikusho uNkulunkulu wathi ngeke ngifunde la incwadi. Ungabi nabanye oNkulunkulu ngaphandle kwakho. Uthi ke uJehova ku Isaiah 43 from verse 10 to 11 uthi akakho uNkulunkulu owake wakhiwa ngaphambi kwami, futhi akekho uNkulunkulu oyokwakhiwa emva kwami. Mina ningofakazi bami kusho uJehova, ukuze nazi futhi ningikholwe, niqonde ukuthi mina nginguye onguye. Akukho uNkulunkulu owenziwa ngaphambi kwami. Awukodwa Nkosi yami. Akukho uNkulunkulu owenziwa ngaphambi kwami, futhi akekho oyokwenziwa ngasemva kwami. Mina nginguJehova, ngaphandle kwami akekho umsindisi. Amen. Usho uJehova. Akekho umsindisi. Njoba silapha njena mhlawumbe singaduma kuthiwa siyasindisa abantu, cha sisindisi ukuthi uNkulunkulu uyasithanda. Ngoba sizingane zakhe. Mama ithi Nkosi nami umuntu uyagula. Ebese ethi uJehova awunayo ingane yami. Ikhala. Angimsindise lo muntu ngenxa yami. Ngenxa yale ngane engikhonzayo. Thina sisindiswa, uNkulunkulu nisindisa ngenxa yethu ukuthi siyamkhonza. Hayi ngoba thina kukhona into esiyaziyo ekusindisweni. Ayikho. Manje na ke for the first time njoba silapha njena ngiyazi mina ukuthi ngizokhula. Amen. Angizokusheshe ngife. Ngoba ngumsebenzi omkhulu kakhulu kufanele ngiwenze.
And uNkulunkulu ngeke eze ekwenqabe lokhu engicelayo ngeke. Ngoba ngiyamkhonza. Ngeke eze kwenqabe. uHezekeli wafica kwaIsrayeli abantu sebekhonza izithombe, wababuyisa wabhidliza zonke izithombe, wababuyisa abantu bakhonza uNkulunkulu. Kodwa uthena wayesevele eguliswa ithumba nje. uNkulunkulu wayesetshela uIsrayeli ukuthi umtshele uHezekeli ukuthi leli thumba lizombulala. uHezekeli waguqa bheka odongeni wathi, Nkosi, konke lo msebenzi engiwenzele wona sengaze ngibulawe yithumba ukhona. uNkulunkulu wamtshela uIsrayeli wathi, umzwile ukuthi uHezekeli utheni? Lento uHezekeli oyikhulumayo uqinisile, ngiyayazi. Ngakho-ke sengimnikeza iminyaka eyi-15 ngaphezu kweminyaka bezoyiphila. Nami I've got ngiyakwazi ukuthi ngibuze uNkulunkulu, hawu Nkosi, kuzo zonke lezi inhlamba ebengithuka ngazo Wamanazaretha, usungavele ungithathe ngimncane. Njengoba Nkosi lokhu wathi angishumayele, wathi angiqalele ibandla ngo-2010, akukhona elilodwa isabatha esengike ngashumayela ngalo. Alikho. Count your blessings and name them one by one. Alikho. Ngisho bekungavulwa amabhuku ezulwini, ngeke kutholakala isabatha esengike ngashumayela ngalo. Alikho. Ngilala ngo-12 noma abantu sebeshumayelile lapha, ngithatha injumayelo zabo ngizihlele kahle zonke, noma abe inde noma kanjani, angikhathali nje umsebenzi kaNkulunkulu, angikhathali. Ngoba ngiyazi ukuthi kusho ukuthini, ngoba manje ngihlalele ambassador yasezulwini. Ngiyazi ukuthi kuhle kangakanani ukungena ezulwini. Ngiyakwazi ukuthi kuhle kangakanani ukungena ezulwini. Ihlabelelo ubaba. Ethi igolide nesiliva. 120? 122. 132. Mina ngikhumbule esivinini ngogcina awungivalelise. Mina ngikhumbule
basezulwini ngeke ngixoxe indaba kuhle ezulwini kuhle ezulwini yasho njalo ingilosi yathi lento ekhulunywa ubaba mkhulu ukuthi uma ungakuye ezulwini bese ubuyisele emhlabeni bese uthatha ummese uyinqume ukuze ubuyele ezulwini ungazinquma ufuna ukuya ezulwini kuhle ezulwini uthi ubaba mkhulu ayikho into eyenziwe la emhlabeni ngezandla zomuntu engafaniswa ngobuhle njengezulu njengoba ayikho into emhlabeni ethandwa njengegolide ayikho into emhlabeni ethandwa njengesiliva kodwa ezulwini igolide nesiliva alisho lutho ingakho kubalekile ukuthi nginitshele ukuthi yini okufanele uyenze ukuze ungene ezulwini ayikhulu. It's not difficult. Ukhuni kula engqondweni. Kodwa nje ukugcina umthetho kaNkulunkulu akusiyona into elikhulu. Akusiyona into elikhulu. Ngithene ekuqaleni ukuthi uNkulunkulu uJehova uNkulunkulu wethu okokuqala sakufundiswa uMose. Okwesibili sakufundiswa abaprofeti. Okwesithathu sakufundiswa uYeshua. Okwesine sakufundiswa uShem. Okwesihlanu wafika ingilosi ke manje evele ezulwini yazohlala nathi yasifundisa ingilosi uqobo lwayo. Sine ambassador from heaven esifundisa ngendaba sezulwini. And ingilosi manje na ngoba iyathanda ukuthi nathi siye lapha eqhamuka khona isitshela zonke indlela zokuthi yenzani kanjena yenzani kanjena. Uyabona nje ukuba niyathanda ukukholwa nonke akukho umuntu obezokufa phakathi akakho kodwa ngasekwenzeke bekhona. You know why? Khona abantu lapha abanenhliziyo ezikhulu ngendlela exakile. Ongazi ukuthi umuntu ukholiwe kanti ayakholwa. Ungamtshela into besevele ukuthi ayikho lento. Noma ibasobala kanjani engayemukeli. Ngenkathi engayemukeli ithi uNkulunkulu esemshaya bese kwasengathi sihlulekile. Yabona kufike kuthiwe njena uma kumhlangano ungasidli isinko. Uma kumhlangano ungahlangani nonkosikazi wakho nangesabatha. Bevela abanye abantu bebuka imini instead of babuka uNkulunkulu bethi hayi umfundisi akasiboni. Bevele benze lento. Uma seshawa sengathi kushawa ibandla se-NCG kanti kushawe umuntu obethi kuyi-NCG kodwa engayona. Hayi. Baningi abantu lapha benza izinto ezixakile. Usitho nomuntu abanye badinga. Akona abantu lapha badinga. Abanye bafaka amabhluku noma inkosikazi noma umkhokheli ifaka. Lo muntu masevelelwa into embi bese kuthiwa i-NCG. Kanti umuntu umuzwe hayi mina kuloko ufuna imali nje ukufuna lemnikelo le. Yasho njalo intombazana kubaba ilanga ngathi mina bengafundisa amakhosazana ukuthi enganikeli.
bengafundisa futhi amakhosazana ukuthi enganikhozi engathandazi. Manje uma kukhona umuntu njengoba sinjena nje sibahle sonke manje, kodwa ukhona umuntu othi hayi mina ngeke nginikele, kodwa manje ufuna ukuphila ngathi ngoba thina sithena uNkulunkulu, sicela ukuthi siphile sonke ukuze abantu bebone nge-NCG ukuthi ukhona phakathi kwethu. Kodwa lapha kwe-NCG khona umuntu ongayingeni leyo ndawo okhuluma okunye. Nake nikarantiye ukuthi ngempela uma ngabe siyiphatha kahle akukho umuntu lapha phakathi kwethu ozofa emncane. Ingilosi ayikwazi ukukhuluma into eyiphutha. Akukho umuntu lapho ozothi ma efa ethuneni. Ingilosi ayikwazi ukukhuluma into eyiphutha. Akukho umuntu lapho ozothi before efe egule beyiyo yonke leyo nto. No, ingilosi has demonstrated ukuthi uma nikholwa lokhu kuyenzeka. Njengamanje nje behlale sinovalo lokuthi kuzokufa umuntu. Kodwa emva kokuba sesenze lento sekuyophela unyaka manje na akukho umuntu ofayo, and I can assure you ukuthi akukho umuntu phakathi kwethu ozokufa. Kodwa yini into engisabayo ukuthi ngisho mina ngikhuluma ngokukholwa kwami, phakathi kwenu khona abangakholwa kanjalo. Phakathi kwenu khona abangakholwa kanjalo. Asibe ngabesibili emhlabeni ukube sibe ngabantu abahamba noNkulunkulu. And kufanele umhlaba wazi ngathi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Yo. Ukukholwa uNkulunkulu kuhle ngoba you are secured enyameni yakhe, you are secured emphefumulweni wakho. Noma kwenzekile wafa, you have got no fear ngoba uyawazi umphefumulo wakho ukuthi uyapi. Yabo. Uthi ubaba mkhulu elika Jehova izulu alifani namanye amazulu. Maningi amazulu nezihogo zikhona ziningi. Kodwa nina nenhlanhla yokuyalelwa indlela yokuya ezulwini lika Jehova. Niselapha emhlabeni. Leli zulu uJehova okulo alifani namanye, liyakhanya. Amanye amazulu amnyama, ayavuza, anendlala, anayonke inhlobo yokuhlupheka. Ubaba omkhulu ukhuluma ukuthi elika Jehova izulu alifani namanye amazulu. Izulu lika Jehova liyakhanya. Izulu lika Jehova lihle. Umanje ufe ukholwa awukwazi ukubuya ezulwini uthi ngilaphi. Uthi angigqokile njani. Awukwazi ukubuya nje usezulwini. Ngoba ayikho into othi mase usezulwini lika Jehova uyidinge la emhlabeni, ayikho. Ayikho. Kodwa manje anikholwa leyo nto. Noma sengitshela kangakanani, noma sengitshela hayi ngihlala nengilosi. Lento engikhuluma ngawo ngiyayazi, hayi ukuthi ngiyayikholwa. uNkulunkulu wathuma ingilosi kithi wathi asihlale nayo. Yahlala nathi, yasitshela ngomlomo, hayi ukuthi sikhuluma indaba yephupho. Sihlala nomuntu esihlale naye kuyele ezulwini, ebuye futhi ezemhlabeni, hleli naye. You believe it or you don't believe it, but it is like that. It's like that. So lento ngitshela yona angitsheli into engikholwayo, ngitshela into engiyaziyo. Elizwile Nkosi
Amen. Asibheke enkosini. Umsa wakho nothando lakho uNkulunkulu wasekuphakeni. Hlala nathi inkosi kule ndawo kulesikhathi samanje. Ukudumisa kwethu inkosi kwamukeleke ezulwini. Nezingilosi inkosi nabangcwele besine kanye nathi. Ngelakho inkosi igama manje zephathe. Amen. Amen. Umgidi wabantu bonke kusasa.